Nobaba abasha egameni likaJesu. Umama Zulu bazalwane intuba uMamnyandu. Nami ngizocela ukuxolisa kuNkulunkulu bazalwane. Bekufanele ngisukume ngithule ubufakazi. Amen bazalwane. Babambeleke abazalwane bokuthi asize singamlalela. Angize ngamlalela uNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu bazalwane. Lokho ngihleli phansi nje bazalwane. Ngilokhu ngingenakho ukuthula enhliziyweni yami. Kulo nyaka bazalwane ziningi izinto ezenzekile mangokubheka nje uqala la uNkulunkulu angibonise khona. Ngizoqala ngokubonga uNkulunkulu bazalwane ngekhaya lezwi. Isifundisa izinto ey'ningi bese sihamba isikhathi eside siy'tshela ukuthi siyakholwa, siy'tshela ukuthi sibambile kanti sibambe isikhala egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngokungenisa ekhaya lezwi. Kuningi engikufundile, kuningi la ngisizakala khona. Kulo nyaka bazalwane, musaqala uJanuwari, sisasemkhosini kaJanuwari, kulelo sonto lokuqala ngake ngavaleka amehlo nje uma ngivuka ekuseni, amehlo ami omabili avalekile awaboni. Uma ngize ngizama ukuwavula ngesandla, ngisaphaphama ebusuku ngesikhathi sabo-12 ngiyothandaza, ngize ngizama ukuvula ngesandla ngitshela ukuthi mhlawumbe ngilale kabi, kugcwele yini emehlweni, mhlawumbe kuney'nyoka. Ngifike ebathroom ngigeze ubuso, ngibuye ngizoqhubeke ngithi ngiyavuka futhi ngo-2, hhayi ngeke, amehlo ami namanje awaboni. Uma ngivuka ekuseni amehlo ami abomvu avalekile thaqa. Bazalwane ngaba shocked, ngakhala, ngangazi ukuthi ngithini. Ngasendela ubaba umphostoli, ngamcela i-VN ukuthi akangikhulekele, wangikhulekela bazalwane. Ngakhuleka, ngaqhubeka ngakhuleka. Lolo suku olulandelayo lwashona usuku islo elilodwa selivulekile bazalwane, leli elinye lasala. Ngasasa aphelela amehlo amavuleka, kodwa nje esavalekile bazalwane. Nganquma enhliziyweni yami usuku lungakapheli, ngidiscover ukuthi amehlo amavalekile. Ngathi yazini sathane, noma hamba ubekani endleleni njengamanje, kodwa engikwaziyo ukuthi ngizohamba ngizoqhubeka kulo mkhosi ngizowuqeda. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngokungithwala. Ngiye ngagula ngaze ngaphelelwa ama-funds ku-medical aid, kwafika la ngisho khona ukuthi inkosi njengamanje impilo yami iphelele ezandleni zakho. Amen bazalwane. uNkulunkulu wangithwala-ke bazalwane ngomusa wakhe ngaphila. Benginomntwana lokhe ngamthola ene-asthma nje, ngokusho kodokotela wayelokhu ethi ezalwe ene-asthma. Bazalwane usesebenzisa iphampu. Ngomusa kaNkulunkulu umntwana uyaphila, akasenakho ngisho ukukhwehlela okuncane. Bengazi ukuthi njalo ngenyanga ngiya kudokotela ngiyothatha i-medical. Nomntwana manje una-6 years bazalwane, uyaphila, akasenakho ukukhwehlela, usewumntwana o-right. Ngelinye ilanga bazalwane, khona la ngavuka khona sasingangena emkhosini, omunye umntwana wami wayekhanda lalijikile intamo ibhekele. Uma ngithi ngiyambiza ngithi Nqobile, ajike athi kanje abhike kumina, engakwazi ukuhamba straight umntwana. Lo omunye wayeneresh ebusweni ephalaza udu, sasisemkhosini. Ngathi nje Nkosi, noma ngabe ngasuka endlini sengiphekile ngikusakudokotela, ngathi noma ngabe sengiyolala esibhedlela, kodwa Nkosi angizuphuma kulo mkhosi, ngizobambelela kulo mkhosi. Uma Nkosi kufanele kwenzeke intando yakho, izokwenzeka ngila emkhosini. Amen bazalwane. uNkulunkulu wangithwala bazalwane, kukhona konke lokho ngangingasuka enkosini, kukhona konke lokho ngangikhala ubusuku nemini. And uma ukhala uthi uyayibika indaba ekhaya, ingaziwa kahle indaba kaJesu, kuthiwa ayikade sasikutshela ngale nto yakho. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu wangithwala wangipha isibindi bazalwane. uNkulunkulu wasiza nangokuthi-ke bazalwane asiphe isikhali sabaseRoma 10 bazalwane, siyasisiza kakhulu. Mina kukhulu la futhi ngiyembheka ukuthi uma ngibheke emuva bazalwane, mina ngaba ngisekho emhlabeni ukuba kuthiwa uNkulunkulu akasifanga umphostoli ngoRoma 10 bazalwane. Kuningi la bazalwane engingashona ilanga ukuthi uma sengithi uma ngikhuleka ngithi inkosi uma sekuyintando yakho ngeke ngize nginqabe ngendlela bazalwane uNkulunkulu asengidlulise khona. Kuningi bazalwane, kodwa nje ngiyaphila ngomusa kaNkulunkulu and ngiyabona uNkulunkulu uyahamba phambili. Kuningi bazalwane lapha ngilwela khona, angiqobela khona la kuphela khona wamamandla. Ngiye ngithi inkosi uma sekuyintando yakho kulungile. Ngimbona uJesu engithwala bazalwane. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.